sibikele uPastor lo ochaza amaphupho. Inamba yami isetshenziswa umuntu oyimember kuphela. If you remember, mayisebenzise. Umuntu uyamfolela ku-9 yafika kuthamba kuphela from Monday to Friday on WhatsApp. Sitokutshela abathonzela ukuthi qala ukubuza umuphupha olobola ngenkomo. Yabo? So kulo mshila sokuthi asi-break it down into sichazele ngoba kachaza ngisho sisithi asiyiveze ukuthi senze video yokuchaza uphupho lobola umuntu omaziyo, ulobola umuntu ongamazi, ulobola umuntu othandana naye. Yamanje sikhuluma nge-X. Uphupho lobola i-X. So one, ngokwesithi manje uphupho i-X. Ungabupha olushuma uyilobola. Olusho ukuthi-ke kungenzeka lo muntu wawumphiwe futhi izitshalo zisamdinga ngoba ungowamathongo. Futhi kungenzeka lizobuyelana ngokuhamba kwesikhathi ngoba uwubambo lwakho futhi abantu. Wasisho nje baningi abantu othothi unomuntu nibe inqabane kanti umuntu akuyena wakho vele owayidala. So le nto ihamba iphoqa ukuthi uphinde ilungise. No? 2, kwesinye isikhathi uma ngenza uphupho i-X kuyabupha oluhle uma uyilobola ushilo kungenzeka lo muntu kudinga umkhiphela inhlawulo ngesenzo sakho. Uma ikhona isikweletu ekuhlala ukuthi umhlawule ngavela. 3, kuyenzeka ukuthi uphupho i-X uphawu olungaba olubi uma uyilobola ngasho kungenzeka lo muntu usathanda futhi uyakuphephetha ngey'khafulo zothando. Ngisho zokuthi umkhumbule uphinde umthathe njengomakoti wakho. 4, kwabanye-ke uma uphupho i-X kuyaba uphawu olubi futhi uma uyilobola olumasho ukuthi-ke kungenzeka lo muntu wakudela futhi akasakufuni ukuphinde ahlanganiswe uthando nawe. Sibabanye iba yi-opposite khumbula. So let's come on into the opposite. Truly apply kubantu certain people. Siyabo. Bebese. Bashaya kusidi akathelwi. Siyabona akademi ba ofara i-capital tracing. Makholi number ukuthi kusinokunye ibaqala from preschool iqala from grade RRR to grade R. Babe after care from grade 1 to grade 12. Hambari wabisina yakho bakuphi i-restaurant yamascribe itora. Mabathinta kumniningwane lapha website yakho www.serishulacademy.co.za. So sithola inamba uthole interaction. Isona isikole ongahamba si-computerize from grade R ingane zikwazi ukudlala ngamakhompyutha ifuna ngamakhompyutha. So bese kodwa ngizibashela. And now if you want inspiration, you want to study home, go and visit your check who's orientated. See what sasithi isikolo yayike preschool preschool esinawe lokushina big guys. Hey, saba